Ndawo wavalelisa, kwapetezelwa, hamba wabuyela esethatha indawo, esethatha indawo. Thatha indawo yakho, thatha indawo yakho Jesu. Sithembe wena. Nase nayibamba bo. Nase noma ngeenyawo. Athi shika phatha isikhatha. Shika phatha isikhatha. Athi hila wa isikhatha. Asethatha indawo. Oh Jesus. Nase nayibamba. Oh hallelujah. Nase nayibamba. Thank you Jesus. Oh yes, Jesus. Athatha indawo yakho. Oh Jesus. Hallelujah. Siyabonga Dwala. Jesus. Umhlanga uyahluleka. Intombazane iyawuphatha umhlanga. Ifike 21 years ihluleke. Iwulahle phansi izandla. Hallelujah. Isiphandla siyahluleka, ney'ntwaba siyahluleka, namanzi asephostoli ayahluleka. Kodwa mayisethatha indawo yena, mayisethatha indawo yena, mayisethatha indawo, intombazane ivala amathanga, ibe ibophe usethi phakaphaka, ivale amathanga, usethatha indawo. Mayisethatha indawo, mayisethatha indawo, agcina umfana ekuzalisile, ethi uyakumemeza, athi umama wenxosi, bese umtshela ukuthi hey, umama wenxosi washona, uJesu wathatha indawo, akekho manje, isidalo esisha. Oh Jesus. Wathatha indawo. Siyahluleka iphandla, siyalala ingane, amadoda umkhulele ngesandleni, elapha esandleni umkhulu, ingane athi yenzelwa amagobongo, umkhulele apha esandleni, inikele ngomzimba ingashadwanga, kodwa uJesu mayisethatha indawo, intombazane iyafana. Jesus. Siyabonga Dwala. Oh hallelujah. Imvelo iyahluleka. My God. Imvelo iyahluleka, kodwa uma umuntu esezelwe ngemvelo yasezulwini, imvelo yasezulwini ihlala phezu kwenyama yentombazane ezele, ihlala phezu kwensizwa ezalisile, umuntu aphile, ngoba sikwasodwa umuntu angaphila ngaso, kodwa nangamazwi avele emlonyeni kaNkulunkulu umuntu angaphila. Oh Jesu. Oh hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga mama wethu engcwele. Thatha indawo. Nesitha. Ezithena. Yebo-ke nawe. Yebo. Lomusa, lomusa wanele iy'febe zendawo, lomusa wanele iy'dakwa zendawo, lomusa wanele iy'phingi zomama, lomusa wanele iy'phingi zobaba, lomusa wanele ama-drug dealer, lomusa wanele onyawupe, lomusa wanele amaphara, lomusa ongaka wanele. Abathakathi, yebo-ke nawe ongakakholwa uyabizelwa kuwo. Wafika lo musa, wafika owesifazane waseSamariya eseqeda amadoda abantu, kwafika umusa kwasala ibhiza. Ngoba umusa mawuke wafika awukushiyi njengoba unjalo, ushintsha isimo sakho. Oh, hallelujah. Akuwona umusa mosakubhudisa ezonweni, akasenzela umusa ukuba sihlale esonweni, kodwa kuba sinqobe isono simkhonze kulungeni. Iwona musa loyo, hayi lo wakho izigaxa. Ah, Jesu. Aw, Jesu. Hallelujah. Lomusa ongaka, lomusa ongaka wanele bonke lomusa. Umusa wadabula wadweba wafumana intombazane esele eneyingane iphiwa ifumana. Aw, Jesu. Wadabula lapha kwadweba uzofuna intombazane ezele. Hallelujah. Wayithola umusa. Ah, Jesu. Yahlala njengentombi seyazi lebhawodi, kodwa lo musa ongaka wayifumana kwangathi akaze yazala, kwangathi ayikaze yabanjwa banjwa. Ngiyacela uma lo musa ongaka.